isipanish amabhaniya sihle kakhulu. Mabhaniya siyacela next season. Ishito lepili. Siyaqhubeka now sisebenzela in manje coach Waru. Sizokubekezelela thina. Sifuna ukufaka SSB star. Thank you. Ngo95 ukuze sithole star kwakungelula. Kwaliwa ukuze sithole leso star namanje silwile saba ku position 1. We've been trying ukuyothatha star ngo position 2 akuzange kusebenzele. Now sibuyele back ku position yethu le esilwa ngayo and iyona position ezothi mase eAfrica basibona ukuthi singabobani basibona ukuthi thina ispan sethu yini so siyoshaya ispan sethu next season and then sikwenzile the only cup endlulile it was in Nedbank of which asikhali kakhulu angesikhali ngayo yonke into. Yeah, player of the season Mfukeng awuyayithatha mfana. A police anikhona nonke defender Sibisi Siyema ukhona midfield bafowethu team of the city hayi injalo yeah. Yeah. No asibonge bafowethu nangimabazo ngiyabona safuna ungena mabazo akunankinga sonke sibonana next season one last more message ngicela ukuthi ibafana yenze kahle le if ingenzi kahle ababuye nayi world cup yethu nayi world cup yethu si world cup eMzansi sikwenze konke iyona world cup yethu le so yes no sonke bafowethu sibonga kakhulu asithubeni siphile hey Tarasu wabuwa